Thokozani bogogo nomkhulu igama uVusi Mabunda. Umhlaba Mabunda umuhla kaqala umuntu ubheka bonke abamqala egojana lamanzi uVusi Muzi ngengoma yezoVusi Muzi ovusa imizi yamadoda namhlanje zovusa wakho umuzi. Bogogo nabomkhulu bengifuna ukuthi namhlanje sichaze ngendaba yephupho noma sichaze amaphupho. So lamaphupho esiwachazayo ngizolokho ngenza ivideo ngamunye. So ngizoyenza ivideo yephupho elilodwa namhlanje and then bese ngenza ivideo yelinye iphupho futhi. And then makuba khona iphupho onalo ofuna ukuthi ngikuchazele lona, ngicela ukuthi khona inamba noma lelo phupho lelo ulibhale ngaphansi kuma comment. Not game, I'll send you WhatsApp ubhala phansi kuma comment lapho ubhale iphupho usho ukuthi iphupho lakho lihamba kanje, lingabi lide kakhulu. And then namhlanje bengifuna sikhulume ngephupho la uphupha khona ugibele ibhayisikili. So mawu kuthiwa ureya ibhayisikili, ama ureya ibhayisikili like a bicycle. So mawuphupha ugibele ibhayisikili, so lapho kusho ukuthi kuyomela ukuthi ubheke isimo obhekene nazo empilweni yakho ngaleso sikhathi. So kuyenzeka uphuphe ureya ibhayisikili. So mawureya ibhayisikili kusho ukuthi lapho izinto zakho zihamba kancane, ziyeza zona, ziyahamba zona, kodwa zihamba kancane. So lokho kuchaza ukuthini? Kuchaza ukuthi asithi mhlambe une business manje, so leyo business yakho iya function kahle, kodwa ke manje kusho ukuthi bese maso uzophupha lelo phupho lelo la ugibele khona ibhayisikili, kusho ukuthi lapho izinto zakho zona ziyeza kule business lakho licalayo. Kusho ukuthi umkhanyo uyeza, kodwa lo mkhanyo uhamba kancane, ngoba khumbula ukuthi ibhayisikili ayigijimi njengemoto, ayigijimi njengescooter, isithuthutu, ayigijimi kanjalo. Ibhayisikili uyayishova uyishove, uyabona into enjalo. And also kuyafuna ukuthi kulelo phupho lakho ubhekisise kahle ukuthi uhamba endleleni mhlambe enjani, ewumehlelo noma emqansa. If kuyindlela ekhuphukayo, lapho kusho ukuthi kuyabheda ngempela, kodwa khona kuyeza. If iyehlela kusho ukuthi izinto zakho ziyeza ngokusheshsha, kodwa hayi ngaloko okusheshsha lokho, kusho ukuthi kuyasheshsha kona kodwa kuhamba kahle noma kuza kahle kancane. Kusho ukuthi kumele ubheke ibhayisikili ukuthi isima kanjani. Ibhayisikili njengoba ngishilo ukuthi inama tire out nescooter sinama tire out, kodwa iscooter asigijimi njengebhayisikili. Ibhayisikili ihamba kancane, gijima kancane, iscooter siyasheshsha sisagijima. Yabo iscooter sikhompyutha nemoto, yabo into enjalo. So kusho ukuthi kumele ubuke lapho, even if nanoma mhlambe uku relationship thizeni, njengoba ngishilo ukuthi kumele ubheke isimo obhekene naso ngaleso sikhathi leso. So uma ngabe uku relationship, mhlambe uxabene nomuntu wakho, mhlambe nomuntu wakho zama ukulungisa izinto, kusho ukuthi kumele ubuke lapho ukuthi kusho ukuthi khona kuyeza, kuzolunga khona, kodwa akakafiki lapha ekuya khona. So kusho ukuthi kusinda kwehlela, yayizwa lapho, kusinda kwehlela, kuyeza kodwa akakafiki lapho. Even nanoma ngabe ufuna umsebenzi ureya ibhayisikili ephusheni, kusho ukuthi lapho lo msebenzi lo uyeza wona, chubeka wena uhambe, ngoba ukuma akufani nokuhamba. Yayizwa le, ukuma akufani nokuhamba. Uma umile ayikho into yakho ezoyenzeka. Uma uhamba uzofika ngelinye ilanga noma ngesinye isikhathi lapho uyakhona. So uma ureya ibhayisikili it's better than umuntu ohamba ngenyawo. So kusho ukuthi into zakho ziza kancane. Kufanele ukuthi wena ufake umoya lapho ufaka khona, shothi ufake umfutho kancane entweni zakho zenzayo. Uma ufuna umsebenzi kusho ukuthi uzowuthola. Mhlawumbe ku relationship ulungisa into zakho mhlawumbe nepartner yakho, kusho ukuthi kuyeza nokunye.
So amaphupho bafethu mawufuna ukunderstanda iphupho kumele ubheke iscenario noma isimo obhekene naso ngaleso sikhathi empilweni yakho, then lapho uzokwazi ukuthi uunderstand ukuthi kuhamba kanjani. So ungajabula uma ungakhomenta ngaphansi, ucommente ngephupho lakho ofuna ngichazele lona, and then ngiyatholakala ku 0849729634, ngiyatholakala ku 0715631672. uVusi Mabunda lona kuseJimmiston, siyahlola ngefoni. Mina ngingumelaphi wendabuko umthandazi aphinde abe inyanga yegedla. So kusho ukuthi ke lapho ngefoni masihlola ku 250 nje kuphela, asithathi imali emashop, imali sithatha ebank, ikakhulukazi eCapitec. Cela uma ungasubscribanga, cela bese uyasubscribe, siyakhula nanoma sikhula slow kuhle komuntu ohamba ngebhayisikili, kodwa sizofika lapho esiyakhona. Thokozani.